thandayo. Ngisho ukuthini ngamanye amazwi, yazi ngelinye ilanga if I remember ngangishumayela nje ngelinye indawo ngasuswa ngishumayela omunye nje umama engisusa ngishumayela ezoshumayela naye, amen. Lo mama bezoshumayela, I remember ukuthi ezoshumayela balontunjana wafika ngisusa ngishumayela shuthi khona into azoyifika nayo. Mina ngithatha kanjalo I don't look at the negative part ukuthi mhlambe asilwisani naye ukuthi khona into azenayo shuthi hayi nami hawu mama angikaze ngizwe umuntu oshumayela ilanga ethuka inhlamba mid sermon. Wayithiwa njani inhlamba ushumayela? Lo mama ngisengiyambona lo mama lona wathi izwi lenkosi la contradictor. Yabona la ngabona khona ukuthi hayi ikhona le khona le moya le afike nayo engithi mabe mina ngishumayela imphathe kabi yena noma imshise. Shuthi mina mangishumayela le moya anayo iyamlwisa because noma kuthiwa unalo ulwazi awukwazi ukususa umuntu onolwazi wena unganalo ujike lapho wena ufike nje wena uzowenza i-opposite yento uNkulunkulu abengayicela. Ngisho nengane encane ngeke ifike ithuka inhlamba mid sermon, ngeke ifike ingane encane izothi izwi lenkosi la contradict. Those are the basis of izwi lenkosi. Nomuntu ongalazi izwi lenkosi uyazi ukuthi thina samaKristu siyathi izwi lenkosi liya harmonize all the way through. Izwi lenkosi al contradict. But hayi izwi lenkosi liya contradictor ke hawo. Even worse usho into ela contradict inhlobo. But angikho lapho. Ngilapha ekutheni khona izwi lenkosi lithi siyobonakala ngokuthi sithandane ukuthi singaba kaNkulunkulu. Sobona chapter 13 verse 35. Ngokuba bonke bayakukwazi ukuthi ngabafundi bami uma singaba kaNkulunkulu. Sobonakala ukuthi uJesu Kristu mangabe buye uyosibona ngokuthi siyathandana. Yazi leyo nkonzo kumina inkulu kanjani ukuthi uJesu Kristu mangabe sebuya mangabe sebuye sizosilanda uzosibona ukuthi siyathandana ukuthi singabakhe. Inkulu lenkonzo kumina. But lamazwi lawo u2 mangitshela mina ukuthi mina ungajaha ukuthanda abantu nabantu bakuthanda, angikhulumi ngento eyodwa mangithi mina sobona ukuthi sithandana. Lo thando lo esobonayo ukuthi siyathandana ukuthi thina sonke siyakwazi ukushumayezana, siyakwazi uqubulana. Umzalwane bangabe phansi awumbuke phansi, uyamshumayeza, uyamsiza. Awumdlula umuntu elambile wena unokudla ongaphezulu kokudla komuntu. Wena awulontunjani awubahleka abantu kwizimo ezibhedayo. Wena uyamsiza umuntu in the lowest point. Noma kuthiwa akayena umzalwane noma kuthiwa uyena umzalwane, wena expected ukuthi ube njalo nothando. So